Zintathu izicelo ezafakwa phambi kwejaji uIsaac Madondo. uNdlunkulu Sibongile Dlamini Zulu wayefuna inkantolo igunyaze ukuthi nguye onelungelo ku50% wefa laseNdlunkulu ngokuthi wacaca umshado wesilungu. Amadodakazi aNdlunkulu, uNtando wenkosi Zulu noNtombi zoSusu Zulu Duma bacela inkantolo ivimbe ukwabiwa kwencwadi yefa engonyama okuGudu Zulu ithini. Abantwana batshela inkantolo ukuthi ungoti wesandla wathola ukuthi isignature esencwadini yefa akusiyo ekabayede. Umfowabo wesilo Zwelithini, umntwana uMbonisi Zulu, yena ubefuna ukuvimba ukugcotshwa kwesilo esiqokiwe uMisuzulu bengamahebezi. Ijaji likuvimbile ukwabiwa kwencwadi yefa kodwa la ichitha izicelo zikaNdlunkulu nomntwana uMbonisi. Nakhona futhi bangasho ngoba as part of ama submissions usukuwenza usuku uthi ijaji besilithuma ukuthi libheke lokhu lona labheka lokhu ukuba belibheke lokho besikuthume kona lisebenzisa lemithetho elandelayo iconclusion noma mhlawumbe isinqumo bezofika kusona besisohluka kuna lesi sifike kusona izolo yiwo sithi thina ake nibhekele lo daba kwesibili ngiyokugcotshwa kwengonyama. Zikalala uthi konke sekusezandleni zikaMengameli. Amanye amalungu aseNdlunkulu asekushilo ukuthi wona asekulungele ukugcoba ingonyama. Bongani Gema, Indaba ze SABC eThekwini.